What's up issue piece of boy koketse ke makhekhe lento nyahlanyele emuva ngoba phambili kugcwele. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Granta. Unenkulumo? Anginayo. Cala nginachithi. Oi dog. Hare. Something else to say? Ungangibheki ushaya iskipa sepapa. Bhekani iphuma nekhala lento yakho ni pips oriyini. Okay. Ushayina amaphaca phaca ujekise nama socks kuyenzakalani okama isister. Atshekile lama socks. Okay, atshekile lama socks. Kokuqala uzama ukulungisa amazinyo amagolda awalunganga. Angazi uphaphiswa yini. Into angazakho ziyafunda ulenzise nentshebe la. Angazi ukuthi uphaphiswa yini. Yabo mangibheka inhloko yakho nje ngikhumbula elinye ipopayi nje yami. Kathi skips. Yakena lo skips. Ngiyayikena lo skips. Uyayikena. Ngibamba unekiwane nje. Yo. Mina ngamazinyo. Bheka. Amazinyo kanjani nawukhuluma. Ufila kanjani ungibiza ngento yiyo? Ungibiza ngengculazi uyiyo. Hayi baba behave uphambi kwabantu bafuna ukuhlekisa. Ungaphaphi. Kokuqala guys, All Star lele elinje. Ay. Beautiful. Bekane, oh. Akusi All Star. Whoa. Njampeki socks ishange into engako ngabo bonds bakho kuyini. Ngabo bonds becreature. Bana. Creature. Ungarasi bheka intshwara ziphume emlomeni. Ungarasi intshwara ziphume emlomeni. Okay, relax. Relax All Star, some star le. Ungaphaphi. Come on dog. Isitoko seskela. Isitoko seskela. Bofuna abahlali. Isimple pe. Uyakhuluma. Uyakhuluma ngithola. Ishu. Because manje kuba ngathi imali sahlanya ngithola. Angali it's crazy but then Hayi ukuthi siyahlala, ngiyahlala. Ubheka uyangiphaphela ushayene shots originals. Izinto zasephepha. Ucela ukukhuluma nje yami. Bheka no ucela ukukhuluma neskipa se350 bheka kuphele nekhala lana. 350 lento lena man bheka unuka na snacks awunuki na kamnandi. Nje yami wo. Bheka nabo bonds abati like nje yami uyi creature. Uyakena i-creature nje yami. Sure. Kokuqala i-creature ishangamandle bafana nawakho. Guys ningamhlebi lapho unizwe emafonini. Unizwe emafonini. Ningamhlebi lapho YouTube unizwe emafonini lo muntu lo. Tanga okay mina abantu ngicine ngiba advisor wena hamba ogezekela upulisha come on network hayi wangabe unayo nami nginayo Mina nginayo nje maka unungeza na network doki come on ofuna le ekuqaleni ngizwile wathi ufana no Humpty Dumpty guys ngicela ukubuza le artist nishanga siphonga engathi le TV ethi ayikena le thube empilo le lo dethamba mzala kaphumanga ngenyawo Slima uyathanda islima uyiso vele lo ushayine roadblock siribo lo size 10 exactly lento angeke ukwazi ukuyithenga usayithenga ephuphe okay guys lo muntu uthi ugcoka isiphandla agcoka impandla angazi ukuthatha lento ekhulumayo lo muntu lo Hello friends, my name is Lil Kenji and today I'll show you how Pocket Broker can help you build not just one-time profits but consistent earnings. We'll look at the key trading features and most importantly a new tool called Ultra Trade which opens completely new opportunities. Pocket Broker offers multiple ways to trade: quick trading, stock trading, forex via MT4 and MT5 and over 130 assets available 24/7. With potential profitability of up to 92%, and the platform gives you flexibility for both short-term trades and long-term trades. For forex traders, Pocket Broker provides access to MT4 and MT5, professional platforms with advanced indicators, analytical tools, and trading signals. These tools help you make informed decisions and improving your trading consistency. Now let's talk about the key feature, Ultra Trade. Ultra Trade allows you to open a trade using the platform's funds, not your own. Imagine if the trade closes in profit, the profit is credited to your account minus the ultra normal value. If the trade closes at a loss, you lose nothing. The stake simply disappears. Let's look at a real example. I open an Ultra Trade with a normal value of $100 and a payout of 92%. The trade closes successfully and boom, $92 of pure profit is credited to my account. This is real earnings without risking personal funds.
and now a losing scenario. The trade closes with a loss, but notice my balance stays the same. With Ultra Trade, you don't lose your own money. This makes it a powerful tool for testing strategies and earning safely. You can get Ultra Trade in several ways: in the marketplace, from the chests, or as a gift from the platform. Activation is simple. Just click the lightning icon in the trading terminal. If you ever have questions, Pocket Broker offers 24/7 support. You are never alone, and any issue is resolved quickly, ensuring your funds are always safe. To start trading, simply register on Pocket Broker, follow the link in the description, complete the registration, and get access to all platform features. Pocket Broker is not just about fast trades. It's a platform designed for building consistency earnings, which means consistent earning. Subscribe to the channel, like this video, and follow the link in my description to register. Don't forget to use my promo code LilJune1 to receive a 100% bonus on your first trade. Thank you for watching. I wish you a successful trading and see you on the next video. Hayi ungahleki kuba mubi wesinoda. Lo afila sinankinga lo mabamzala akaphumanga ngenhloko uqale ngeenyawo bese weza ngenhloko phela inhloko yakhe idonseke kanjani busy nepoint eli1 Coca Steven Sikakhulu Ubani tanga? Ubani? esho khuluma fast. Okay guys, hlekani mhlawumbe uzoba nesupport ogeza. Jo. Khuluma ba. Into zengapi before nginukisela nje. Ugcoke nento emhlophe umnyama. Oboni ku 20 fake tang. Ini Bheka lenti printiwe bafika. Nowazapha ama fake ungangene shop. Ungangene shop i-difference e-fake ne-original uyazelana. Oqala you fake South African. Uyayizwa lento iqine kanjani? Siyameka. Awu mathula. Fake sibona. Hey bana. Thula ne-dick print yezangoma ithi. Okay guys, YouTube ngeke ngezwe abanye babatshela bathi ama triple Z zimbi zonke. Wena uyiyu umubi phela. Ayikho yakho. Ushoda ngamanzi nje kuphela mhlawumbe uzoba ngcono. Ayikho yakho. Nginyanyisekile ama fake. Camera lady ngicozumele laphathu. Angazi ipompekile. Angazi. Lana. Uqoke ngathi Undertaker. Uzumele laphathu. Akusi Reebok, Springbok lento yakho. Ize letha ngathi Mike sengapha ngena bani? Awufaka ne-Air Force ufaka i-F-Con. Hayi skipper saborini. Naye skipper saborefu. Yeah. Skipper saborefu. ithi Net different. yeke mathula thula Kumele plus. bona bayokuphakela nini wena uyabona oh namaka ile yamabhiya lengaka ithi okay ke khuluma ke Okay, ha. Lo thana usihlukumeza umoya. Amnyama agcoka isigcoko esorange kanjani? Omunye amashangano uadvertiser ngokuye. Hayi. omunye upotokile mara ugqoka izinto ezingaka uthini Iphi into ngaka? nangu phela nangu Michael Jackson Umzimba wefebe. Umzimba ujwayele ukudla ifebe imathula ima wena ibhetheche zakho sezokudla healthy ezamakota we10 Jo. yabo usesekule ikhathi sakudala lezama lezamakota we10 rand cabanga kota we10 rand usesekhona ikota ye10 rand ekini next door bayithengisa. Guys, lo yathanda ukuphapha ngoba usobuqinile ngathi yibunze esitabani. Jo. Yathanda ukuphapha. Angazi ukuthi uphaphiswa yini. sala ke sitabani ngiyakuzwa ukhuluma ngeitabani bheka le out ngathi ayalike uziki noShako uMr Bones noMr Sharks Shaka Zulu. Shaka Zulu akapotokanga njengawo
Wena upotoke nje ima wena upotoke njengenkunzi idabane. Unamathambo la emaceleni. Ima Istabane sekuyimi istabane uconfuse sani noma yenza. Ima kokuqala ugqoke nezikipa eziyi2 ngathi uchromat necromat. Ima Ima From first episode namhlanje. Lezikipa lezo ima thula. Lezikipa lezo uzithenga ngoba sojoinelile i350. Le muntu lo ngimkhaphile izolo ejoinele i350 bheka manje sakagcoke kahle kanje enhle goqo Ungimoleke Toki angazi nokuthi uphaphiswa yini uyasmile or uyazenza umubi or nje asisize mampela le size ngaka ba le size le size le isize ezangoma straight ngathi ujwayela ukugida. Ungimoleke wena kuqala uyathanda ukusmile uveza idimpulu ungarasi okay uyima ima bazohleka ayikuthi abafuna ukuhleka bazohleka mabebuya relax okay relax angazi ukuthi uyathanda ukusmile Ngoma wena. Sikhomba le ngoba vela sikubona yo ay yabona guys if mokuthiwa umuntu uyathengiswa kwamampela lo mekuyothengiswa emakuleni ayikho yakho mengekho eShoprite lesitokweni. Bekuyatholakala kulabo mama because anginayona fibobo lo vela kana ngqondo ingako bamhlabela isikhumba sesenja ya ingako bamhlabela Ngiqinisile uteke umsebenzi emakini abayini. imisebenzi yana mfana mpela Bomba we. aeta ungamhlekeli ayikuthi uzobamba Ngiyabona uTimon noBhumba. ya akhuna mathana nami ngiyayibona le Sondela lo ubuye Igama la leyo bhovu ungani? lo no iza bafethu bhekani trip check uqoke ngathi ubuye kuyodlala ikarati ngangikhombisi Bengazi ukuthi ngo-2026 sisaqoka ama-Vans hayi ngeke. Ihlubeke ekhanda lento le. Elota le lento. Hayi ngikhuluma nawe. Wena Lentshebe qala inguba ngikhuluma nawe. Ungimoleke okay guys Ngathi amashisha asaqala ukumila. Ekenji ngicela ukuthi Ekenji ngicela ungasahlukumeza abantu umoya ngicela amathola imali eYouTube baniki insiphonyana bageze mhlambe lo uzoyeka ukuba mnyama hayi wena Bakuthuma amaveji wena. abamthumanga amaveji bamthumele isiphandla sipakile akasibhadala Wena sasi Sunday. bamthumele isiphandla sipakile bamthumele isiphandla Phandla sika sport. esekati lesikati yase next door bafethu ayikabi bafethu ayikabi vele motsonta vele Jericho vele uzoba nje ayikabi bheka unjani la ima usonte Jericho usonta kashembe YouTube ngicela Mina nina wena wabaleka esontweni bakubhabhadisa ngoba usaba amanzi ungakhulumi ngechurch. YouTube ngicela mangabe umdala ungayivoteli iclientele niyayibona idum zakhona zinjani Cela mangabe umdala ngicela ungayivoteli iANC bheka iphethe abantu abanjani Wena umnyama uzili bofuna abahleka maybe bazohleka masibuye ungathi ngathi black card enganalimi. wena mozalwe bakuhleke nini because azange bakuhleke exactly mina bangihleka wena uyijoke phakathi kwabazali bakhe asaphuma shoot ima shoot wena the only thing epompekile kuwe ilesiphathu sakho ilesiphathu sakho Pompeke yonke into nempumulo. okay guys mina ngitsheleni iqiniso uNkulunkulu makenza lo mezimhlabile ayikho yakhe Lo uNkulunkulu amenzanga. wena bakenza ngesibuni saka Adam so ungaphapha uthini ngani into ikhuluma manje uzihlaze yabo ima thula yabo mavoteli DA vele uzoba nje Ngizeni impeni yabantu endubeni. Wena unenkinga nami wena. bekiseni ifoni upside down right ukhuleka kanzima wena ukhuleka Right. Ya ngikade khulubeke eviki. Wena ngisho kuphela toilet. Ujwayele ucela ifish oil emzini wabantu. Fish oil yalo wena lentshebe. Elayina ibuyele. Ya lapho uqhaye kancane ndo. bafethu cela ningaphuzisini abantu yini lento le umuthi wamabele bheka nje umenzeni
and lo muntu uyabonakala ukuthi ukhula kancane Vinika strong lo muntu ungancelisi vele kanjani awulazi wena okay skin complexion sakho siyasho ukuthi awukaze waba wena uyobuyela nini ima wena yobanini nje ima wena yobanini nje Boleka. Okay guys. Ita yethu yenza natural. Nyambona uyahleka lapho ubuso. Nyambona uyahleka lapho ubuso bakhe bomile ngathi angazi uphaphiswa abantu guys a crowd guys angisho niyakena ukuthi sonke sifasta 7 days angisho niyazi ukuthi sifasta 7 days lo ufasta impilo yakhe yonke ke bakuhleka kanje ntwana umubi ntwana angifuni ukutshela amanga ntwana umubi hayi wena cela uyenze lento oyenzile futhi uthe mina ngibanjani mangenza hayi ukuthi ubanjani mina nawe okay wena uba uzoqonya ucabanga wena uqonywa amahlanya ikindaba ya okay ima woza ke masenze so ngoza wena soyenzile already khathi camera seyizobheka boyenza kanje kuba wena yenza futhi yenza bheka uje jo tana ngeke ngitshela ama trophies akho okay line ayibuya so yo it's crazy it's fire like life ichanda Joe please drop us up Joe Pethu Kenji let's Kenji so issue it's crazy so bafethu subscribe on next time and keep you posting ngithembe this NAAI CAI le bafethu issue simphethe yabona urufuna khulu mafuna khulu ngena wena man issue karu ungenile ngisho kazokala let's know bafethu cela ukubuza ngubani mina Mr. Malaria Danko sibonga it's good YouTube is up boy Hazel it's good YouTube is up boy Hazel 2.0 the killer you know the vibe bafethu ngicela ningabulali indle mfene ngiyakuyo maye kambani great Come on, Valentine. Oh, it is sunset. When uthinda. Hayi ntwana yami khululeka le. Great. Ntwana. Uthinda. Uthini namanje? Mina ngizengani. Thula tanga ipolice. Ngizomtshela ukuthi ngithanda nani into ozoyishizengani. Bamba tayi mic tanga. Engikhuluma nesilima nesimini. Okay. Wena vele Oh, bosese Aboshaka Zulu boyithu ima Angibonele. Ima Bosese ku Tom and Jerry. Ima sebuya kuwe nawe Shaka Zulu. Ithi sikhulume la. Yabo. Wena tanga yini inkinga yakho kahle sitshele. Ima ungabambi mic uzobotha njengo Travis. Inkinga yami ukuthi abantu mabespeeda mina nyaba twister. Mabespeeda mina nyaba stopper. Umuntu onjengawe udinga ugeza kuphela. Vuka ugeza ubangene. That's a bar. If they don't feel it they are not hot like us. Ihendi ending amasibombu wabanje. Ima ungabi personal siyazole wadli habits kanti wabanje so please phela wena somubi so unonile ngapha wena upotokile Oh inkonko intompa yami yakabani kanti yakabani ya yami ejoanya yabona ngathi leshanga intsumpe empotoka man no uthini ya Nimekwasha mateke elinkenji tanga ngicela tanga next time please tanga mawubuya nabantu ubuye nabantu abahlini tanga pheka ngapha tanga yo lo mchita lo akawashiteki lo ngiyana ngapha pheka lenyawo ligeke kanjani lapho Toki ngoleke mina uthudla fresh lapho angeke aphume la maka akusukudla fresh amakota wena uyodla nini wena ima thula siyazi kini Sangeke ubuyele emuva uthintshe ube muhle. Wena umuhle njengoba ngathi Mr. Bheka guys noma ngingathi ngimubi mara kulo ayangeke. Wena
wena nebhathu lakho ima sonke siyabona umtsintsi logorile hayi angeke mina wena ngathi cabanga wena ngathi umtsitsi lawa le cabanga ngathi umtsitsi ufila kanjani wayita ubhuti wakho ufila kanjani wayitala wena ufila kanjani mina ngizowayita ubhuti wakho lo potokile naseyibhuti lo wakho kumnyama ufana na Ubhuti wakho potokela naseyibhuti. Slowlena Joe. Stonderi. Khathalanga kakhulu la iphola. Wena ufila kanjani utshela umuntu omubi kunayo ukuthi mubi? Wena ufila kanjani kwenta umuntu onama-talkative? Ama-talkative abonisa ukuthi uyadla momuntu. namanga hayi Wena ukulona. Lalela hey. Ukhona umuntu olambile onamathi. lento ekhombisa ukuthi ubheminyaka wena. hayi ndoda Umuntu omile, umuntu ongadli ufana nawe uyarasa and uomile kanamathi thula. Wena ukuthi unonile akusho ukuthi uyadla. Yezwa? Bonisa ukuthi awudli healthy. Simple. Kuyasho ukuthi yazi inkinga yini? Yabona kube bangagolozela umeme esikoleni ngabe uyazi ukuthi ngiringa ngani bamba la. Asimiyeke lo. kubambe ndoda uzokufakela ukupotoka Yabona iskipa simeshana lento le awash ungcolile boy. Ungcolile boy ayayibheka la. Unomehlula. Oh, sekati. azange Uthini wena? sikafiki la ima ithi singasikafiki Uthini nomlomo we-bubble fish? ithi la Sekati le. Bubble fish ngokwakho. Ubocabanga before ukhuluma ndoda. Uyibubble fish ngokwakho. Ukunona kusho ukuthi uyadla. Kusho ukuthi awudli. Buye Nikanani chance. ngasinikane Ngeke nikhulume nonke James. Lona Joe. Shy boy. Cela amanzi mkhaya. Cela amanzi. Lo masingagijima uyokhathalanga kaphumi nala iphola le uyakhuluma ngakho wena nje. Yabona leyo ngipotoke ngakhona njengoba bathi ngipotokile. Unenyame enough for ukuthi ngazishayise ejari. ya awuqinisile Vele uzokhuluma into right okay Phela wena mowenza amaqanda uthathi nefuthu uvele. She sathobela. Ibanda lokufasa izinto wena esandleni. Oh shit. Wena sadiyo njamba. RJ lendo. Uyakhuluma ndoda. uyazikhulumela I-crowd yekeli. Ungalambeli e-crowd yini baba yeke i-crowd. hayi kokuqala indoda kwaba into engiscora mic guys niyazibona itabane esivumbuka kanjani wena Kenji kusokuba late lo angeka sabonakala kusoba sebusuku angazi iflower vele same time Cela tanga ungaphinde uzibize le outlist. Bheka le nesikhini. Phela lesa kusiskin. Fana nokuthi nomuntu ufaka ijoke. Wena yini Thula wena. Thula nokupontopotokile. uthini wena uthini Wena ubocabanga before ukhuluma. esicathule sithi ngathi isiphongo sakho uthini wena wazophapha Bayithunge ekoneni lento akusijinde. ngamehla atshobele ngaphakathi uphapha uthini wena ithi smile sibone oh smile sibone justice for Humpty Dumpty okay lo sport umthathile wamfaka nasesandleni umpromoting lo akana ngqondo that's why bamhlabela isikhumba senja. Ma isithosa. Namehla qobele phakathi. hayi bheka Kanjani? Amashiya wakagcina la. ngathi imbobo zaka SpongeBob hey nawe bumping castle kunini bakwenta okay jo konje uthi ubani guys nabathakathi bahle udlula lo mina okay abathakathi bahle wena abakhovu bahle kudlula wena phela wona impumulo yakhe ima iza bombu kokuqala lo uyathanda ukuthatha i-fetish yokuye ayenze opinion kwabanye abantu Ukhuluma ngobhuti wakho omkhovo obhemayo. number 1 uJohn asimfakanga and ima ilokuthi lo muntu akasivumeli and umkhulu wakhe ushona Shadrack Moleke guys ngicela ukubuza mina idumo master moshares bamhlophe lo ubanjani ungaba mhlophe wena
Hayi. Isidumbu imo izala tang. Hayi wafaka lo Isidumbu vele. Okay, imo. Okay, guys, ne. Wena mengageza kufuneka ihose pipe. Bengisasho namanje ndoda umdala imo tanga swile tanga sinukiselile ngomlomo waceda Ngimdala njengale bhathi lakhe edala. Ende lona lidala ukudlula mina. Yabona manje aninangqondo amahlanya ayakhuluma neki nathi ukhuluma maka ukhuluma into affective dang yabo njengoba akuphambili wena sonevirus njengoba unje imali ima yabo uyihlala nama awukwazi Ungarasa ububi bakho buyarasa already. asikho kuwe Wonder Woman promoter ivirus izala dang izala li based on wena le point ayingboy Man. La ngithini la? Awuringi uqala. Uzocula amakhulu namathara. Hayi ndoda ngiyazi morosta ngezoli uba kanje tacothula imo unempumulo ka Mr Beans imo okay never fit lo muntu the way angakhona ngathi bamenzele endumbini bheka unjani okay and another thing ne co sikhululela isigcoko tanga yo Please! Jesus Christ. Hayi okay bheka unjani Sibeka unjani ngathi ncanca lemzu imo mengifika esaluni ngiwasha inywele ama umbonile unjani ima umbonile unjani ima ngeke ngizolalela ihlanya ima ngeke ngizolalela ihlanya amahlanya walalela so ima mamela kufake insini mengifika esaluni ngiyageza inywele okay njengisho yazi process it sigeza inywele sigunde yazi sekuyimali leyo awazi cause awuye esaluni lo muntu yazi lo muntu lo ugcinene uyenza le ngebhodlela lebhekisa kufaka wena baqhina ngani wena baqhina ngamasende wale outlet so ungaphathi ima wena bajwayele ukumgunda ngamasende yeah ngakufaka endabeni ayisho ukho nase picture yase family so angeke bakufaki so process yamenywele bengakapheleli njenge school fees sakho ngisaqhubeka uyazi ngibhadala malini baba uyazi ngibhadala malini use public school wena ubhadali ndoda i-high school yabo ukukhombisa ukuthi akafika nge-high school i-public school ungafunda uzuqeda ungabhadala ungazosenza ilima ekibo baba yenza ngisho aze kibo bayenzani ke makumele wena use-public school awu-afford university unga-university ubuye public school uyile wona e-university ungangitsheli nge-university umntana se-Cape Town umntana kini wena ukuphi wena usesigangeni sakaJohn uleli noJohn laphaya bonke baseGhana ejo ekini bonke baseKenya bavika bomaskita banemiclar ungazikhompiri jo azin guys ne cela yabo mozophika nale out uzofana nayo uzopotoko uzopoteka yonke indawo bheka ibuni zakhe sezisivele nethambo la ima Ezen awusi idol unga-idolize abantu ungabonakala umnyama so yabo yonke into yakhe inethambo neduze lakho linethambo la eceleni yabo lo muntu uDomo ekhaya kunenje tanga ekini kunenje umncedisi yabo guys ne ngicela ukucolisela bekucala ukufa umuntu kanje ugogo wakhe ufe bamshayisa iblow job kayi2 so please ngicela uqedile guys angisho sharp guys ngicela siconference sinesela ubhuti wakho ya roster wena uroster nini ake okay ukhona mbona umuntu onje in real life bafethu kana mbona umuntu onje in real life akekho ekuzopotoka ngathi sithele uyabonakala wena ayake uyabonakala wena man man uyabonakala ndoda ngiyabonakala nangibona nje wena uclean online uKenji mekaceda ukuedit real life ungcolile okay lo muntu ukhuluma nabo ukhuluma nobani ukhuluma nawe ukhuluma nawe yabo lento yakho danga ukuthi i-under yakho ugqoka size 9 so ungas hayi mhlambi lento angibhemise yona okay Jax vele nibhemano 2 ngiyamsela ngisho ya roster
Nale gundwane elivumbuke ne-hantavirus. Yilo le gundwane lakho. Kundwane lasesigangeni. Yilo le roto. Kundwane lasesigangeni. Safa ngenxa yale roto. Safa ngenxa yale roto. Intro. Yo, big slime. What the fuck is going on YouTube? It's your boy Slimy, aka you never get your bitch back. No mungazama ukushaya comeback ungawashaya game washayile Bavin please. Mathatha ama chance. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot. We're not in like the same us. level. We're not from the same background. Ngiphilisa of life uphila kanzima. Ungazicompare nami. Angekubize ngegama uyazazi. Indaba manje yazini. YouTube izongibhena. Kuzoba ngathi ngihlukumeza abantwana abahluphekayo already. Kuzoba ngathi ngiyabacindezela. Bathi post mahambe netag yabo. I-post mehambe netag ini. Ngishiye i-Harrington abazali babo boba wonke kanje elayinini. Egarage makancane wena buyele elayinini ulambile. Buyele elayinini. The way ujahe ngakhona. Bakangajahanga kasome isiza kufuneka imali eBolt. Mayise kajaha ukukhuluma. Jo. Sis. Bakangajahanga. Sis ubani wathi sis Mozalo wena. Okay bafethu cela nithuleni kancane. Ngolise mic buyele elayinini wena. Cela nithuleni kancane. Ne ubani ofuna ukufana no Travis? Buza uba ufuna ukufana nawe. Uba ufuna ukufana. Okay wena ubani ongafuna buza ukuthi ubani ufuna ukufana naye. Okay. Monje la kunjani? Baphendulile bathe akekho kimi bathulile buyele elayinini. Yeah bathulile vele. Buyele elayinini. Futhi sekulate angazi bazoloya ngane kini mola. Sekulate. Angazi ugogo wakho uzoloya ngani mola wena. Fede ntwana yami right. Wena tanga umubi ne mara u better cause kusase khona into eziso elifini. Ane? Sure. Fede bathini? Ungangiphapheli mina ngeAir Force uzongitshela ukuthi ngishaya Air Force lempama ushaya ibhathi elinga exist elingakaze lathungwe shop ungathi inhleyo wena namajini wena ayafana amanoneni ayena ebachita ngiyanizwa zaniphaphela zanitelela uyavuma ukudelela umuntu oshaya inoname uyavuma ukudelelwa out eshaya inoname ngeke vele ebachita ngicela nisinike chance imic seyanuka already ninukise enough ngiyacela relaxani phakathi kwami nawe wena unuka isikhumba senje sifakile uthini uyasiza nawe lokho tofuna ukusky mic angeke ngigay mic kuba bakhangazanga kugay allowance angeke ngiyenze le ufuna ukukena imic ngifuna kaKenji ngapha abantu abanganobo baba ubaba khakana salary uthile Ngathi uzolwe uyu baba wakhona. Ngathi uphume emntwini. Bheka unjani ngathi unyiwe. Hayi wena unyiwe wena kanje. Wena uyisimba lo muntu wena. Unyiwe. Man zoyithola imic relax. Ngathi uphume entweni epink nje. Hayi wena unyiwe wena uyisimba lo muntu wena. Ayiwe. Elaba manje kuzoba ngathi sidelela abantu abokuma background ne ane camera lady congenzela ifavor coveze lo mfana ngoba le yabo ayibuyisa camera avele uyibuyise yabo nidelela kanjani ma fans bese nithi nizoba ne fans njengale out le ngayenzi buyele esikole ithi letha la izala potokile Ukhuluma iskini. bana fans bekumele bangene baya decide kumele bangene ithi ngikhulume nawe potokile ne ithi ngikhulume nobaba wakho kuqala ithi ngikhulume nobaba wakho kuqala ungavuma kuba nobaba nje uma ungavuma kuba nobaba nje wena unayo ubaba no kusemaputo Uya kusihlaza ukhuluma isilungu ukhuluma iskini. ubaba kusemaputo ukuthi mina leyo umuntu lo ubaba kusemaputo Sekushoda ukuthi hey oh my god ushiya ubaba bakhe emaputo agijimisa iSpringbok esigangeni ula uzophapha iphelele le line manje abanye babalekile bakusabile they ran away ayisho phela uyizembe phela uyikhathile kazi hayi wena izembile into ogunde ngayo izembile into ogunde ngayo ngifuna babone inhloko yale ngathi lo mbonzi mawenze so lo mbonzi wakho ngathi ujwayele ukugubhula uzibunza abafana hayi le pervert ihlezi ringa ngini
ihlezi ringa ngiyibuni uyarekisa guys uphelelwe Hazel guys uphelelwe retire ntwana promoters promote business lakhe uthengisa amaraho sicela nimsupporteni nimzwile kunini phela before sivala ne ngicela bafethu nenzelene uTravis celebration because next day uyongena ku pension siyacela bheka umdala kanjani ungishiya how many years sicela bakwenzela umsebenzi ngikushiyanga yonke inamba na financial nange body count yonke inamba asilingani ngcono ngoba uyazi awuna tax number Hazel asilingani awuna pay slip ungangiphapheli asilingani awuna ID awuna akanaso nesitifiketi sase South Africa lo ubhizi uyaphaka baba isitifiketi saka lo sibhale ukuthi shipa paper masinikane ni chance siyaze kini abanika ama chance ukuthi nikhulume ukuthi yasetema abisho no babakhe akatholanga ichance ukuthi abe ubaba baba echo izada ivale mfana why tangovala kanjani uvala kanjani Hazel mela geze before vala le Hazel ngisasekuwe wenza kahle ivale sekuba sebusuku angeke sisambona maravele baba ima uyenza kahle vele uyivala ungasaphindi uphuza ihabits bheka ekenzeni baba uhlathela amafutha for every time bheka imenzeni bemele ima thulani machipa kwevu le habit bemole iphuziwe le out yaphuziwa yiko Nibuze ni Hepeps lapha emakhaya. Hepeps. Yar. I bet. If you made it to this far, make sure you like, comment, share, subscribe. Yeah, sure, bafethu utopwa gift crazy just report from the east. And ngiletha ama stars etswathi. Ishu ngosondele last number sondela. Ishu. Angikho yiwani nginobana. Tio boy kodwa sambe subscribe atanga YouTube channel Tio tanga bona yenyiwe tanga follow hello baba Sala boy. Hey, it's your boy Tripicado, and you know we back with the trip checking yana boy. Trip check umfanaka. Ningasondeli ngale nawe la namavukuvuku ngisho ukuthi akwazi ungene shop bafethu ekhalo sewathenga ama Air Force khona Air Force ephume shopping ana tag nje 200. Okay, hey guys, please like, share, and subscribe. Asiva. What she saying? My phone on D&D. I got too many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga, I don't know what you say about me. Nigga be talking about me. Ain't got that sway for me. We be like laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch, she can't say sober. Thumbs up.